Yabona okungizwisa ubuhlungu kakhulu manje enhlizweni yami ukuthi abanye sebethola into yokudlala manje, sebethola into yokudlala njengoba ngiqakaqwa nje usizi lokuqakaqwa indlala kanje. Ngilalele la kumakhaza ekuseni ngilalele. Ngivuswa ucingo. Umuntu uthi angize esitobhini ngizothatha igrosa. Ngizohlangana naye. Ngizobona ngemoto nje emhlophe. Bese ngiza kuye anginike igrosa angithengele yona. Yazi kumakhaza kanjani? Ngilalela amakhaza. Phinde ngizolalela indlala. Ngikarajwa indlala, ingikarabha esiswini kabuhlungu. Wangivusa yazi wathi angoma esitobhini. Ngama esitobhini, ngama bafowethu esitobhini ngintshela ukuthi ngama kwaze kwashona ilanga. Kwaze kwashona ilanga ingiqakaqe indlala. Ingiqakaqe indlala. Qaqiqiqoqu ayingathi angizwa. Ingiqakaqe indlala. Okubuhlungu umuntu ocula igospel lo ukuthi ngingilisha igama lakhe. Bukisa ngosizo lami abuhlungu kanje. Njoba ngoma umlomo nje usuka amaphephesi kanje. Qakaqwa indlala. Uthi angiyoma esitobhini. Into yokudlala ungadlala udlale ngokudla uthi umuntu uzompha ukudla elambile mbambe imbimbombo womuntu ayingathi aningisi. Ngaxolisa ukukhala phambi kwenu mphakathi.